Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ujabulise okwengane welile mchunu ngesikhathi kufezeka iphupho lakhe leminyaka lokuba nebusiness lokudla. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibola khona le video igama lami ngosibonga konke wakandwande Mothanda ungangibeza intatheli ka YouTube. Namanje akawuvali umlomo welile mchunu esiguleni zokuxhumana ngenjabulo yakhe yokufezeka kwephupho lakhe leminyaka lokuba nebusiness lokudla. Welile mchunu ubonga abantu ngokumeseka ukuze akwazi ukuthenga inqola yokuthi adayisele yona ukudla kwakhe. Ibhizinisi likawelele mchunu lokudayisa ukudla elisemtubatuba emva kwasesipala ivulwe izolo ngenkulu impumelelo. Ujabule kakhulu aphinde wabonga nomasipala wasemtubatuba ngokufaka isandla ukwazi ukumnika indawo azodayisela kuyona. Wabe sebonga kakhulu abantu ababe nesandla ekuphumeleleni kwakhe. Uphinde wabonga kakhulu nensizwa yaseJozini umsizi Gumede kwaba yona eyamlekelela ukuthi iphupho lakhe ligcine lifezekile. Yey wemsizi phela sikhuluma ziyasala. Hayi ake ngubonga umasipala. Ake ngubonga umasipala ophethwe imain thethu uNyambose. Hayi ake ngubonga ngempela. Osiyami ungesekile nawo kakhulu. Uwanginika isupport enkulu Nkosiyami ngiyabonga kakhulu. Akaze bengibukele phansi. Ngisho ngifika lapha Nkosiyami akukho line ade ngubamba omlungwana laphana bambhidise kweqanda mfethu bengiyinto esekhekheni bangithatha bangibeka kahle office ngahlala nje ngayistatanyiswa akho line nje bekuthiwa mamqunu left and right. Cha ngiyabonga umasipala wakithi uqhubeke njalo Nkosiyami nokusimela singabantu bendawo. Funeka lokho ke ukuthi uma singabantu bendawo masisondela basheshe basemungele. Cha ngiyabonga Nyambose, ngiyabonga futhi umthetho nethimba lakho. Ngibonga kakhulu bafowethu ukungeseka kwenu kukhulu mfetheni kwenzeke kimi nama traffic cop laphana nawo angesekwa ofakude. Awu bafowethu ngabala ngithini nje. Sibe sesithinta umsizi Gumede insizwa yaseJozini nayo okube iyona ebeneqhaza ekuphumeleleni ebhizinisini likawelile. Wachaza kanje. Umuntu ongazi ngebhizinisi likawelile lenqola kwaba into nje wayekade ethi ucela ngimpostele yona noma wakhuluma nami ku WhatsApp sixoxa ethi sakudlala nje simsizi ngicela ungicelela igwili zingithengele lenqola iphupho lami lento ingafeza iphupho lami mathiwa nginekhishe lokudayisa. So ngokuthi ngiyazi ukuthi ngumuntu ohlezi kakhulu eposta kakhulu ama voice notes akhe ku Facebook ngaba nento ethi ayi mhlambe ithi ngifake le voice note ngizwe abantu ukuthi bazoresponda kanjani. So ke ngase ngifaka ke i voice note abantu baresponda. Ngiyakhumbula nje sisibongwa aveza ukuthi hayi akulethwe account kufanele uwelele kungaze kulinde igwili abantu bemdonethele ezokwazi ukuthi ethola imali alelikhishwa. So emva kwalapho sibuye sesihlala phansi nowelile ngiyamtshela ama-comment ku-Facebook abantu bathi bafisa ukukudonethela manje senze njani. Uwelile benovalo nokusaba ukuthi kuzoba ngathi mhlambe uselambela kuba abantu usefuna bemzwele bemdabukele yabo nje. Kwacishe kwasithatha usuku lonke siplana sihlela ukuthi sizoyimisa kanjani lento le kwi-social media because siyazi ukuthi abantu bazovela bethi hey seniyasiqola yabo inkulumo nje siyazi inkulumo ezazovela ngaleso sikhathi but sagcine saba ngathi mina yazi yasiqonga isibindi ake sisenze lento sibone ukuthi kuzoba kubona abantu mangabe behluleka bayahluleka but ake sibe nesibindi sokuthi senze lento le nangempela ke hayi ke sadedela ama poster kwenkundleni zokuxhumana ayekhona ama-comment ayekade negative ayekade esibonisa ukuthi no lento esiyenzayo abahambisani naye abantu but ayekhona lawa positive sasifocus kulokho positive so lesokwazi ukuthi lento egcineni ibe impumelelo. So ke safocus kule nto epositive bangena abantu badonate nje baningi nabaculi bangenelela neinkundleni zokuxhumana then kwagcineke sekuhlangene le mali yayigcina. Into engayisho mina umuntu osuke efuna ukuqala into ethile ukuthi yonke into iqala kancane, yonke into iqala ku0 and okunye if uqala into ethile
kumele ukulindela ukuthi kuzoba nama-comment azobe e-negative, azobe ekubonisa ukuthi mhlampe leyo nto leyo yenzayo, bekubonisa ukuthi mhlampe iyabheda, but wena ungakunaka ama-comment akutshela ukuthi leyo nto iyabheda, wena focusa kulokho okuhle kuphela. Uma ngabe uyayazi into ofisa ukuthi ngelinye ilanga ube yona, focusa kulokho, khohlwa izinto negative, focus entweni e-positive, nangempela izinto zizokwenzeka.